Isukuma nokubonga kubona bonke abantu abangimemile. Ngibonga kubabunala ngiphinde ngizobonga kumakeza. Ngithi phambili ngendijane. Yathini ndijane. Yathini ndijane. Hawu phela kwathi ngithwesa ugodo mase ngishona. Awuthatha nanto ugodo njengomuntu othebakho. Music in song. Tatana, to go to Chun, to my Tatana, to go to Chun, to my
awuthi ngitshele le kade abantu abajayele ukwazi ukuthi uma ubhiya udlala no live phambili ngandithanda bosh awuzwela usakhalaza namanje lalela ngozwezi lapha kwesikitha kuphethe ngomfana omncane umfana webhodo phuma le-Eastern Cape Farm abanye bathi bethe silwane angazi silwane sinibeke nawe uzobona ufana nani kuphuka abana bakuzwa ukuthi angidlali ley'ngane la makuyona inkosi u-engineer nje into waphethe laba amakhosi Mantongomane khuphuka Mantongomane unganisini usanekala ngiyayikhuphini zami nakhona ngizaphethe ngomfana webhodo abandawonye umfana omncane enginathi sonke la umfana omncane please una 15 years ungezimuna mnyaka ngaphezu ka 15